Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la obukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje u-like ivideo bese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel, ungaphinde-ke uciphize i-notification bell ukuze uthole ama-notification-ke uma kukhona-ke ivideo esiyifakayo. Ayi-ke bafethu, kule video yamanje nginiphathele-ke indaba ezinye zinhle neze, indaba-ke ezibuhlungu laphana-ke kuyona-ke i-Orlando Pirates according to intatheli uMickey Junior. Njengamanje-ke uqinisekisa-ke indaba zokuthi-ke uMonapule Saling akayona-ke ingxenye yesquad esoya-ke eSpain ukuyobamba-ke imidlalo ye-pre-season. Evidweni-ke yakamumva engiyipostile bengade ngiveza-ke indaba ehlukile ezokuthi-ke kunomthombo ongaphakathi kwi-Orlando Pirates othe uMonapule Saling uzobe-ke eyingxenye yesquad. Nokho-ke bafethu-ke intatheli-ke uMickey Junior engithi kuyo yonke imithombo enginayo iyona-ke intatheli-ke ehamba phambili kuwona-ke ama-updates kuyona-ke i-Betway Premiership. So njengamanje-ke ngasho ngithi-ke ngithemba impela-ke indaba ezibuhlungu uMonapule Saling engathi-ke impela-ke akayona ingxenye-ke yesquad se-Orlando Pirates esobe esiphikelele eSpain ukuyobamba-ke yona-ke imidlalo ye-pre-season. Impela-ke sithi nxeseni emabhakabhaka amahle. Ngiyazi ukuthi uMonapule Saling niyamthanda and futhi-ke niyamkhumbula, niyamdinga kuyona-ke i-Orlando Pirates, kodwa-ke lokhu kusho okunye engicabanga ukuthi-ke mhlambe-ke uMonapule Saling kungenzeka ukuthi-ke mhlambe njengoba-ke soqala-ke yona-ke isizini entsha angabe bikho kwi-Orlando Pirates. Ngempela-ke yona updates nje bengiphethe-ke njengamanje. Like ivideo, usubscribe kuyona-ke i-channel. Mina nawe asihlangabezana kwivideo elandelayo. Nisale kahle.